Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba isizwe bawujabule umfana umuhle nje ekhehlela umfana usebenza yedwa njengenyanga ezinye zifaka ama LV isokisi le LV ayi ngeke sengisele ngedwa kulento le isokisi le LV limalini cisha ngathi icathulo angisho lutho isokisi LV icathulo LV umagomede LV nonkosikazi yakhe LV hayi ngabe baba yaphileke baba dokotela sibingelele ababukeli bonke baba dokotela TV sizwe kuthiwa kade useswazini kwenziwani lapho ubuyothwala noma ufuna ukuthwala baba dokotela uDisemba manje njengoba uDisemba abantu badinga izinto abantu badinga ukuthi babe nemali bakwazi ukudansa so kufanele sihambe sibalandele izinto hlalele khona nje u2 weeks sonke nje ingabe ubungaze uzoshutha bese umuntu bebambeke ngakhona baba dokotela siyolanda zona lento enkulu ubuyithatha isikhandela enkulu sibuya nayo baba dokotela osinike kwenzekani lapha baba dokotela kunabantu abathi mina ngifuna ukuphakama kodwa ngifuna ukuthwala so umuntu okanjalo ke baba dokotela siyathi khona lo muntu azoza sifike simnikeze wona socks LV emva kwalokho bese uthenga ikhanda lengulube ebusha uma ethenga leli khanda lengulube ebusha bese siyamtshela ukuthi uzokwenza kanjani ngesimtshela ukuthi yipi indlela azokwenza ngayo uma leke laqala baba dokotela wena njengoba ufake LV soke sawuthwele nje hayi asingayi lapho kodwa ima uthwele baqala lapho uthwele into ebalekile baba dokotela ukuthi yonke into edayisa kufanele uyitest awukwazi ukutshela umuntu ukuthi uzomnikeza imali kodwa wena impilo ingekho kwena impilo ingekho kwena asibuyele lana eSwazini uhambile eSwazini wahlala 2 weeks ngifuna ukuthola la ingulube azifuyile eSwazini zikhona wena le ngulube uzoyithatha la eSouth Africa uma uswenza lento uyifuyile wena amakhanda ingulube accola ngeke ngifuye ngcolisa le nto amakhanda angithina baba ngifuna sibuyele la ubani okuqualifya kulomsebenzi wokukhanda lengulube umuntu ofuna ukuphila baba dokotela umuntu ofuna ukuceba umuntu ofuna ukushintsha impilo yakhe wena umuntu okufanele athole lo msebenzi uzothi omunye akekho la eThekwini ungakwazi ukumposela nazenzelene kuzokwenza njani umuthi siyakwazi ukumthumelela because vele ikhanda uzosithengela yena hayi ukuthi uthenga wena hayi so cha phela ubungalithenga ufike cooler box angazi abe mangakhe ulipose liyofika lenjani lapho uma unesibindi uzazi ukuthi yini oyifunayo asambe semgedeni uthini kubantu baba dokotela ngike ngaba nama incident awu2 umuntu efika athi ucela ukuzomgedeni azobona amadoda afike mase sifika sesithi hayike naba ke ngena kuyokhuluma nabo athi umuntu ayajika athi awungeke hayi ungamane uthathe kwaleyo mali ngeke asimfuna umuntu onjalo decide kahle uthathe isinqumo uzazi ukuthi uyaphila lapha bese uyasondela mawufika khona baba dokotela ngoba ukuphuma kwakho kuona impilo yakhe izobe ishintshile guarantee sure impilo yakhe izobe ishintshile uzobe ungasena lo muntu ongene lapha lezi zinto lezo azizokulandela egcineni alutho azikulandeli wena kwakho ukuthi ufike ufune lento oyifunayo bakunike lento oyifunayo abazokuhamba uthi phatha ugogo uzokhuluma naye nomatazi phatha ugoloko hayi ugogo uba kade kubhalela hayi sayibhalela asibuyele kuma-1000 uba ama-1000 khona indoda baba dokotela indoda enkulu indoda esebenza kakhulu indoda evela kwelaseSwazini ethuma 1000 so uma ngabe kuuthi kunezinto ofuna ukuzozicela kunezinto osifunayo uyaphatha ugoloko bovu uphatha ugoloko mhlophe ufike kuyena ufike ubeke phansi ugoloko bese uhlala phansi ukhulume nayo le ndoda awuzofika endlini eminyama ukhulume nento ongayiboni izohlala la eceleni kwakho nexoxe uyitshele ukuthi ufunani uma 1000 akuyena umuntu mhlawumbe wathoshula yini uma 1000 cha uma 1000 indoda nje emfishane indoda emfishane akhumbula ukukhuluma ngomuntu okhulisa induku ukukhuluma ngomuntu ekhombo esekhasino abantu abagembulayo awuthi fahle khona into sengayisho ngakho baba dokotela uDisemba manje kuyagoduka kuyo emakhaya umuntu angafika ekhaya ufike nenduku emfishane induku encane umuntu akatholela ikhombo le ukukhulisa induku ayisebenzise manje athi efika ekhaya befika fana ashiya ingane mayibuya ngoJanuary fanele abefonela kuthiwa hey angiyange ensukwini kusayivusa siphinde futhi sithi uextend laba abagembula ikhona into ihlelele bona khombo egambling baba dokotela ikhona khona umdonso oil okude kakhulu egambuleni bekhona ispray likhona uphondo uyakwazi futhi ukuthatha konke kuyikhombo sikunikeze wona ngo5,000 Okay. Ukhuluma ukuthi uyagoduka emakhaya khona abantu abawubheka imoto ezizobe sezilahlekile ayikho into oyilungisele noma uthi abafaka ama track utheni baba dokotela abafana sebeyayazi track into elula ukuthi umuntu akasondele nemoto yakhe siqinise ngaphambi kokuba goduke ngoba hayi ziyathathwa kakhulu hayi uthalala kuyona
hayi ngeke olala emotweni kuze kube akasondele nje simqinisele imoto yakhe emva kwalokho ke akwazi ukuthi abe safe. Uke wakhuluma kulamavidiyo adlule ngabantu abafuna isikhwama ukuthi awumfuna umuntu ophaphayo lapha. Babudokotela kunephutha lenziwa abantu. Umuntu afika athatha isikhwama simfakele imali alanda abangani bakhe uzana nizobona. Yabo nansi yami into engiphakele imali. Ayenziwa leyo nto leyo. Isikhwama suke saziwa wena ukuthi wena owazi ukuthi imali yakho uyithatha phi uyithola kanjani. So kubantu abathi badinga isikhwama khona abantu befona babudokotela bethi isikhwama sika 8 sibuya nini. Isikhwama sika 8 isikhona sika 15 isikhona nesika 25 isikhona futhi kubantu abasidingayo. Kuyalokuthi nodingana. Kuyangokuthi siphi wona leso sifunayo. Le Amagundwane ukhulumile ngayo wathi uthi usubuya ngilanga usichazele ngibona ungasayisho ukuthi isikhathi ngayo. Babudokotela Amagundwane ake siqale sicacise ukuthi asikunikeza Amagundwane thina. Asinawo Amagundwane siwabekele la siwanikeza abantu. Kepha kunomuntu esikunika wona bese uyawuthatha ufake kumbila. Angazi bawubiza ngane ke kwenye indawo. Umbona? Ya. Ose ufake lo muthi bese uyawubeka la ehamba khona Amagundwane. Indawo nje uyazi ukuthi Amagundwane ufike ushiye lapho lo mbila. Ngalesikhathi ewudla la Amagundwane umbila. Ezalana anda kwanda izinto kuwe kwanda umcebo kuwe lezi zinto oyifunayo wena usebenza ngawo la Amagundwane lawa kodwa hayi ukuthi azohlala wavalele kuphi ubeka lento nje lapho mosobonke kuyancipha futhi uthatha umuthi futhi ufaka umbili uhamba into ubeke lapha aqhubeka ukuphushe lezi zinto zakho. Abantu bazofuna ukukuthinta bazokuthola kuphi kahle. Inamba esitholakala kuyona u078 3170 554. Okay. Iziphi insuku otholala ngazo lokho usongatholana ngalo? Zonke insuku nje babudokotela sihleze sikhona. Sihleze sikhona nje. Babudokotela babesizwe bojabulile siyabonga.